Kukhona-ke obuzile ukuthi ngabe kuchaza ukuthini-ke ukuphupha izinkukhu. Baningi ababuzile bebuza-ke ngey'ndlela ezingafani. Incazelo yokuphupha ngezinkukhu, isenzo-ke esivamile sezinkukhu ukucasha kunoma yini-ke ezesabisayo. Ngoba kungaba yisilwane esidlayo. Ngakho-ke uma uphupha izinkukhu, ngingakusho nje lokho awumuhle kakhulu ekubhekaneni-ke nezinkinga nabanye abantu. Ukuthi-ke ukhothamise ikhanda-ke okubalulekile esikhundleni sokubhekana-ke nomuntu ofuna ukukulimaza. Esinye-ke isici zakho ukungeniswa unamahloni-ke futhi-ke kungenzeka-ke lokho. Ebese kuthi-ke ukuphupha-ke izinkukhu zifile. Kusho ukuthi-ke uhlushwa yinkinga yezomnotho ngoba ayizaleli amaqanda futhi-ke awukwazi-ke ukuzondla ngayo. Uma-ke uphupha ukuthi inkukhu noma iqhude liyakuluma, kuhunyushwa ngokuthi-ke uyazi ukuthi-ke othole uzama-ke ukusizakala ngemuva kwakho futhi-ke ukwazi-ke lokho ukuthumela-ke i-signal ye-alamu-ke. Kusho ukuthi-ke kunomuntu-ke ozolimazeka kodwa kumele uzame indlela zokuthi-ke uthumele phela i-signal ukuthi ebone ukuthi ufuna ukumsiza. Engabe-ke amaqanda enkukhu iyawazalela? Uma-ke inkukhu izalela amaqanda kuyinto enhle kakhulu-ke, kukhombisa isikhathi esanele yezomnotho. Uma ukuthi-ke khona la ongaphendulekanga khona, ungabuza la ku-comment section. Ngizobe sengiyaphendula-ke umbuzo wakho.